Good morning, everyone. I hope you've all been well. Manginibingelele nonke, nginalo ithemba lokuthi sonke siyaphila. Let's open with a word of prayer. Sizovula ngezwi lomkhuleko. Dear God, we thank you for the time that we are in. We ask, Lord, that you will continue to teach us the things that you desire for us to know as we participate in building this new kingdom. Help us to understand you so that we will perform your will here at the end of the world. In Christ's name we pray. Amen. Amen. I will just share quickly. So today is the 8th of August. Namhlanje umhla ka-8 ku-August. Which means tomorrow is the 9th, it's Women's Day. Okusho ukuthi kusasa ziwu-9 usuku lwabesifazane. So in light of that, I want to just divert a bit and focus on women's health today. Mayelana nalokho namhlanje ngifisa nje ukuthi sike sibheke impilo yabesifazane. And the focus of women's health, you will see that it is very much related to patriarchy. Uma sibheka ke impilo yabesifazane uzobona ukuthi iyamane kakhulu nobunhloko esithi patriarchy. We are really going to look at how patriarchy has affected the health of women. Sizobuka nje ngokujulile ukuthi ubuholi lo bamadoda buholele kanjani noma kuyithinte kanjani impilo yabesifazane. But this is also to focus on women and to give us a direction how to better take care of ourselves. Kodwa lokhu uzophinde kuthinte nabo abesifazane kubonakala ukuthi bangazinakekela kanjani bazigcine bephilile. If you are a man and you have a wife, a sister, a mother, a daughter, pay even closer attention. Uma umuntu wesilisa unomama unendodakazi uphinde ube nonkosikazi ngicela kube nguwe impela olalelisisayo. Because the things that affect women's health need to be your priority as a man. Ngokuba izinto lezi ezithinta umuntu wesifazane zidinga ukuba sekhulwini kuwe njengomuntu wesilisa. We are no longer in that time when men would say, oh, it's women's things, nothing to do with me. Sesindlulile kulesikhathi la khona abantu besilisa bayovele bethi nje ayi into yabantu besifazane le ayisithinti thina. Or something like women are strange, they have funny hormones. Noma bethi nje abantu besifazane abaqondakali empeleni banama hormones nje okuyiwa abalawulayo. So today, as we interact, as I ask questions, please, the men, be the first to answer. Namhlanje njengoba sobe sixoxisana sibuka lesifundo ngiyacela ukuthi abantu besilisa kube yiba abaphambili abaphendula imibuzo. So the gist of the story is that gender inequality and gender-based violence and patriarchy limit women's access to good health. Umongwe ngodaba ukuthi ubulili babesilisa nobulili bowesifazane kanye nobunhloko buyanciphisa noma buvalela abantu besifazane ukuthi bangafinyeleli kahle einsizeni zokuthola ezempilo. So when you talk about conditions like HIV, TB, reproductive health, mental health, even non-communicable diseases, it's all connected to women via patriarchy. Uma sikhuluma ngezifo ezifana no-TB no-HIV
nokubeletha kwabantu besifazane. Zonke lezi zifo ziphathelene zichumene kakhulu nobunhloko noma nobuholi babesilisa. Global statistics show that in Africa, the woman's life expectancy is 66 years compared to global figures of 76 years. Ukuphila isikhathi eside kwabesifazane eAfrika kubalwa ukuthi noma eminyakeni eya ku-66 kuqhathaniswa no 76, ucwaningo lubala ukuthi noma izibalo zibala ukuthi kume kanjeyana u-66 uma umqhathanisa no-76 emhlabeni wonke. So just because a woman lives in Africa, she is robbed of a whole 10 years of her life. Ngokuthi nje wesifazane uhlala eAfrika u-10 years wonke uyalahleka empilweni yakhe ngenxa yokuthi nje umuntu wesifazane. Girls are more likely to be sexually abused than boys. We all know that. Amantombazane-ke iwona engathi anganukubezeka kalula kunabesilisa, siyakwazi-ke lokho. Give me a second. Sorry about that. Let's continue. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho, sizoqhubeka. So we are saying, according to global statistics, girls are more likely to be sexually abused than boys. Sithi-ke mayelana nocwaningo olenziwe umhlaba wonke, amantombazane noma besifazane ibona okulula ukuthi banukubezeke kunabantwana besilisa. Women die because of childbirth. Abantu besifazane-ke bayafa ngenxa yokubeletha nje. People don't understand this thing, but pregnancy and giving birth, it's one of the things that kills women. Abaningi abakuqondi-ke lokho. Empeleni ukukhulela noma ukuzithwala kanye nokubeletha ibalwa njengento ebulala abantu besifazane. I don't know if there are any men that think about this thing when they have wives and they are having sexual relations with women. Angiqondi-ke kahle ukuthi abantu besilisa bayakucabanga yini lokhu uma benza ucansi noma benamakhosikazi wabo. Bayabacabangelana abantu besilisa lokhu. Do you ever stop to think, hey, if I'm having sex with this woman, she might fall pregnant and she might fall under the 287,000 pregnancy-related deaths? Abesilisa baye bakucabange nje ukuthi njengoba ngenza ucansi nalo wesifazane kungenzeka kukhulelwe naye abe isibalo sezisulu salaba abafa ngenxa yokuthi babeletha. Or is it just in that moment, it's all about satisfying your own desire? Noma nje into yomzuzwana leya yokuthi wena nje unelisa imizwa yakho. Cha. Because 99% of those deaths
occur in developing countries? Ngoba u99% walaba bafayo ngenxa yokubeletha kwenzeka kulamazwe lawa asathuthuka. So I think if you are in Africa and you're a man and you're having sexual relations with a woman, Ngicabanga ukuthi ke mawula eAfrika uyindoda wenza ucansi noma uyibandakanya ucansini nomuntu wesifazane, you just need to consider, could this act end up killing her? udinga ukuthi ucabangisise ukuthi kungenzeka yini ukuthi lento esiyenzayo igcine imbulala lo wesifazane. Cardiovascular disease is a leading cause of death in women worldwide. Isifo ke lesi esiphathelene namamasela noma nenhliziyo isifo ke esihamba phambili ekubulaleni abantu besifazane umhlaba wonke. Breast cancer is another top cancer killer of women aged between 20 and 59. I-cancer ke le yamabele nayo ibalwa phezulu ezifweni ezibulala besifazane kusukela kwiminyaka ebalelwa ku20 uzofika ku59. So today we're going to divide the women into 4 groups. Namhlanje ke sizobahlukanisa labantu besifazane emaqembini awu4. We're going to look at adolescents 10 to 19 years. So buka ke laba basakhula abasebancane kule minyaka esukela ku10 kuya ku19. Then we're looking at the reproductive years between 15 and 44. Bese sibuka lapha ke khona sekuyisikhathi sokuthi bangabeletha kusukela kuminyaka ewu15 uya ku44. You might think that that number 15 is too young. Ungacabanga ukuthi iminyaka ewu15 lo muntu usuke esemncane kakhulu. That is true. Kuliqiniso lokho. It's just that because of patriarchy, people are rushing to use girls before they even mature. Ukuthi ke ngenxa yalobuholi bamadoda kuphela abantu bafuna ukusebenzisa abantu besifazane bengakakhuli nakahle bengakathombi. Then we will look at adults from 44 to 64. Bese sibuka abantu asebekhulile abadala kusukela eminyakeni ewu44 uzofika ku64. Mature women will be the last group of 65 and up. Bese kuba yilaba ke ekhulile impela ngokomqondo baseminyakeni ku65 uyaphezulu. So just notice I've avoided using the word old. Asiqaphele ukuthi ngigwemile ukusebenzisa lokuthi badala. Essentially they are all young women. Empeleni bangabesifazane abakhulile kodwa abancane. So let's start with adolescents. Sizoqala ke ngale la hlobo kubizwa ukuthi adolescent noma ukukhula kwabantu besifazane noma abancane. Question. Kunombuzo. What do we know about adolescent girls? What are some of the cliches we know about adolescent girls? Yini esiyaziyo noma ngentsha esakhula engena kwi-stage se-adolescent? Yini esiyaziyo ngabo noma okujwayele ukushiwo ngabo? Can you repeat your question, please? Okay. What are some of the common myths we know about girls, teenage girls? Iziphi izinto eziyinkololose noma ejwayele ukushiwo nje kodwa eingenjalo
ejwayele ukushiwo ngabantu ngamantombazana asemancane angena kwi-stage. In Hello. terms of their behavior, their what do we like to how do we like to describe this age group? Indlela abayiphatha ngayo, into ejwayele ukushiwo, sibachaza kanjani leli qembu leli? Hello. Go ahead. Yebo. There's a there's a terrible hate speech or hate saying about girls at this stage. Kunento nje engathandeki ejwayele ukushiwo ngamantombazane ngalesikhathi. Perhaps it's Africanism. I don't know about the white society. Okungenzeka ukuthi into elana nje eAfrika, angazi ukuthi nje abamhlophe nabo banayo inlento. Boys, or should I say men, look at these girls as ripe enough to be ready to be used for sex. Abafana babuka laba besifazane bababona ukuthi hayi sebekulungele ukuthi sebengayibandakanya nocansi. I remember one colleague of mine said to the other lady who had pimples on her face, Ngiyakhumbula nje emsebenzini engisebenza naye ebuka omunye wesifazane eseneyinduna la ebusweni. this man, old man, said, now we can see you really need men now for sex. Lo baba osemdala uyakhuluma ukuthi kuyabonakala ukuthi manje usuyalidinga ucansi. Yeah, so that's how hateful the adolescence can be interpreted. Even in the forced marriage era. Ingantolikwa kanjalo ke lento ye-adolescent nalapha yana la khona umuntu wesifazane ephoqwa ukuthi ayoshada. You know, there's that ritual that used to be done when a girl receives her first menstruation. Kunala khona lenkolelo eyayenziwe la khona umuntu wesifazane mayeya nje esikhathini okokuqala. So it's a ritual that is done by the family. So in a way, it's a subtle way of saying she is now ready for market. Inkololoze noma isiko nje lenziwe abantu ukuthi banikeze isign noma uphawu lokuthi usukulungele manje ukuthi asengahamba ke kuyokwenziwa ucansi naye. Yeah, the transactional marriages that men get into with this girl. I mean, around this girl, so to speak. Nalo budlelano bokuhweba ke abesilisa bakwenzayo nalo wesifazane. Thanks. Thank you, Futhi. Mangibonga. Siyabonga. So one of the cliches about teenage girls is that they are now ready to be used. Into ejwayele ukushiwo ke ngamantombazana ukuthi hayi manje sebekulungele nje ukuthi bangasetshenzisela ucansi. If you are a parent and you have a daughter, Uma umzali ke unendodakazi, when that daughter is getting into puberty, what are you worried about? uma le ntombazane ke isithomba, yini okhathazeka ngayo kakhulu? What are you expecting? Ulindele ini? We are 25 people here. Nobody besides Futhi knows what's going on with teenage girls. Let's knows. Ngabashumi ababili nanhlanu ke la. Usho ukuthi akukho esikwaziyo ngamantombazana asemancane? Speaking closer Let's talk. Hello. Yeah, go ahead. Yebo. Yes, when your girl becomes a teenager, Uma ke intombazanyana le isingena ikhula
iyoba yintsha. You very worried about boys because the boys now start following her. Uvela ukhathazeke ngabafana ngoba bese bashaya ulayini bese beyilandela. I remember when my firstborn was starting high school. Ngiyakhumbula nje uma izibulo lami lingena e-high school. And then I was from work, and then I saw her on my way home. I'm in a taxi. Then I saw her traveling with this boy. Ngangisetheksini ke ngibuye emsebenzini mangithi nhla efasteleni nangiya untombazanyana uhamba nomuntu wesilisa. And then this boy is even holding, and it was a very hot day. So this boy was holding an umbrella for her. Kwakushisa kakhulu ke ngalolo suku. Nangi lo mfana ubambele intombazanyana yami iumbrella. Ooh, yo. You know, it was like it's a very long way for me to get home and meet her face to face. Kwathi ikhanda maliqhume ngathi ngiyofika nini nje ekhaya. Kwakusekudina kakhulu ekhaya. So when I get home, then she came as well. Ngiyafika ke ekhaya naye uyafika emva kwami. You know, the first thing I did, because she was starting was high school, ne? So and then she had this beautiful afro hair that she had. Then I said to her, the first thing that makes you think you are better is this hair. I took a scissor firstly before I could even give her a hiding. I took a scissor and cut off the hair. Into yokuqala nje ngoba wayesaqala ke laphana e-high school wathi mayefika nje ngamtshela ngathi into ekwenza ukuthi ubone ukuthi usungcono manje ngibona ukuthi lezi inwele zakho ngathatha isikero ngavele ngayisika zonke. Without even cutting it properly, because I don't want the boys, they must look at her because I'm scared. I took the scissor, I cut off the hair, then I give her a big hiding after that. Yo. Thatha isikero lesi ngayisika inwele zaba madlodlombiya nje ngangayikhathi nakahle ukusuka emva kwalokho ngoba ngangifuna ukumenza muba abafana bengambuki emva kwalokho ngase ngimthele induku nje. Thanks for sharing that interesting story. Siyabonga kwabelana nathi ngalelo banga. It's very difficult because you feel like I was also a single parent. I just got divorced with the father, so I'm a single parent. So I just want everything to go the perfect. Yes, are you still there? I think I've lost you for a moment. Yes, we've lost her. Okay. But I think we can relate. Okay, Hello? while yebo. Besathi ke kubi kakhulu. Sorry? I was trying to translate what she was saying at the end. Bethi ke kubi kakhulu ngoba uyazazi ukuthi mhlawumbe umzali ohamba ngayedwa mhlawumbe ukuqeda divorce manje uzama konke ongakwenza ukuthi ukhulise kahle lo mntwana manje masubona zonke lezi zinto uyakhathazeka kakhulu. Hello? Hello? Go ahead. Yes. The following. Okay, Nibes, you can finish up and then Tato will proceed. Yes, I could see the damage I had done
because now I can see the beating marks on her leg, and I'm not feeling very okay for what I've done. Mm. Now I can Yes. hardly hear you. Nesh, I can hardly hear you. Hello, It's as if Tammy. you Yebo, I can hear you now. Yes, Yes. I think the following week I could not, I was feeling very bad for what I've done because I could see the beating marks on her legs now. Mm. Hey, ngazizwa kabi kakhulu ngeviki elilandelayo uma ngimbuka umntanami ngoba ngase ngibona imvimbo labe ngimshaya khona. Thank you, Elder. Okay, so Masibonga. we beat up this girl for being just a girl that was beautiful, good looking. That's it. That's the only reason. Yeah. Yes. Empeleni nje Because I could see her. kusho ukuthi isizathu nje lo mntwana beshayelwa lobu buhle bakhe ukuthi nje afanele angabukeki. Ingakho nje edwetshwe kanje ngemvimbo. We punished her for developing physically and, Yes. you know, what was naturally supposed to happen. She was punished for it. Ujeziselwa nje ukuthi uyakhula kwenzeka into kuye eyimvelo ukukhula. Yeah, no, it's okay. We are acknowledging where we made our mistakes. That's a good thing. Tato? Kuhle siyabona lapho senze khona amaphutha kuyinto enhle lokho. Okay, so I think maybe the first thing is that they are in a place where they are still they succumb easily to peer pressure. Ngicabanga ukuthi into yokuqala nje kuba ukuthi basesimeni lapho khona bevumela ingcindezi kubangani nakwabaningi asebengenile kulezi zinto. And the second thing is that the world in which they live in, it's actually targeting them Okwesibili with ukuthi nje beauty standards. Okwesibili ukuthi nje nendawo abaphila kuyo noma lelo zwe abaphila kuyo ukuthi vele batholakala beyizisulu behlaseleka mayelana naleyo hlobo lempilo abaphila ngayo noma ngokwamasiko aleyo ndawo. So when you look at how both boys and girls are actually being developed within that adolescence age, Uma sibuka nje bobabili amantombazane nabafana indlela abakhula ngayo kule stage ekuthiwa adolescence. I don't think it's a clear-cut paste issue because of the following. Angicabanga ukuthi nje udaba lolo luqondile nje thwi ngenxa yalokho kulandelayo. Because boys, they are taught in a certain way that now you are of age, now you also need to have a girlfriend. Ngoba abafana bafundiswa ukuthi ususeminyakeni efanele manje ukuthi usungaba nohlekisana naye. So they are going to be groomed along that line that they must show themselves to be boys now that have come of age. Bakhuliselwa kuleyo ndlela nje yonke into isuka ibheke lapha ekuthenini manje usukhule ngokwanele ufike ezingeni lokuthi nje manje sungaba ne-girlfriend. And then when you look at the girls, they will also be groomed in their certain way that now you are also come of age. You need to look the part and play the part. Namantombazanyana nawo akhuliswa ngaleyo ndlela ukuthi manje usukulezinga lokuthi fanele ubukekele ukuthi usuzokhonjwa manje bese kuba khona abakuthathayo. So they are actually being influenced by the environment in which they are living in, and especially nowadays, the social media is also playing a big role because the thing they are doing, they see them in social media. Okusho ukuthi indlela vele abakhuliswa ngayo
kuleyo ndawo iyona ebaholela lapho ngoba suke bakhuliswe kanjalo vele. Bese kuba-ke ney'nkundla zokuxhumana nazo zidlala indima ekuthenini zibonise abantu besifazane noma nabesilisa ukuthi hayi senilungele manje ukuthi ningaba sebudlelwaneni. So what the third thing, it's the fact that they are the adolescent stage, they are still trying to find their feet in the world. They are still navigating the world in which they are living. Okwesithathu ukuthi nje kule stage se-adolescence basuke vele besazama ukuthola indlela yabo bebona ukuthi umhlaba bawubuka kanjani bona. And the fourth thing is that when they look at the world, they see the world in their own color. If it's pink, it's pink. If it's red, it's red. So they will go with what they see fit. Okwesine-ke ukuthi vele lamantombazanyana nabafanyana laba bathi mabebuka umhlaba bawubone uyimbala ethile, mabewubona ukuthi upinki kubo vele upinki, mabewubona ukuthi ubovu vele kubunjalo. So basebenzisa leyo nto-ke ukuthi babuke umhlaba ngendlela abawubona ngakhona. So what I have just said is just a part of what is actually at play in a larger world. It's just a Lokhu portion. nje lokhu kuyisiqeshana nje sezinto ezenzeka emhlabeni usabalele nje. Thank you for those contributions. Thank you very much, Futhi, Nwebs, and Thato. Hello. Siyabonga kakhulu ngaleso sinezezelo yebo. Hello. Yes. Can I just wanted to move back to the first question you were asking, that when little girls or just girls reach the age of adolescence, what happens to them, or what comments do they get towards themselves? Now Ngifisa nje ukuthi sibuyele emumva kulo mbuzo bobuzile ekuqaleni ukuthi amantombazanyana lawa mayesekhula ayoba abantu asebekhulile kancane iziphi izinto ezijwayele ukushiwo kubo? So I have been in before scenes, in fact, where you'll find a girl that reaches the stage of adolescence and comes to a point where she says, now I feel like I have to look like this, or I have to look like that, based on how she feels at that time. Sorry, can you please repeat? I didn't get that one well. Okay, I'm saying that a girl sometimes, when she reaches adolescence, she tries to look in a certain way where she feels comfortable in at that certain time. Okay. Ngithi-ke uma le ntombazanyana ingena kwi-adolescent stage, yila udinga ukuthi abukeke ngandlela thile azoba comfortable ngayo mayeyibuka naye. And that way might cause triggers within family members, like your brother, your mother, or your father. In that way, particular way you are looking and you want to carry yourself out. Leyo ndlela akafuna ukubukeka ngayo emenza yena nethezeke ingenza abathile emndenini, kungaba umfowabo, ubaba, umama, bembuke ngenye indlela. And the comments about them now looking in this particular way, or this version of the child, makes them feel like she is trying to go on another level of growing up, or in a speed of growing up, speeding up ukukhula kwakhe.
ngalendlela ke abesabukeka ngayo bathi mabembuka lamalunga omndeni noma ubani ombukayo ubesambuka besathi engathi uphanta umdaka izulu lingananga khona la uphuthuma khona wasubukeka kanje. These comments are not nice to the girl. And now this causes most of the time it causes conflict between the brother and the sister. Lezi zinto abayishoyo ke azikho mnandi zigcina ziletha ukungqubuzana ke phakathi komfowabo nodadewabo. Because now whenever the girl tries to look in a certain way they feel comfortable in, the father, the mother is gonna say, no, this is not okay. Why are you speeding up? And what are you looking for? Uma ke lo wesifazane eyilungisa ebukeka ngalendlela yena anethezeka kuyo bathi mabembuka bese bembuza ukuthi ujahephi ngoba indlela obukeka ngayo ngathi ikulungiselela izinto ezithile yini le oya kuyo manje. Now there's this word, the Zulu people, most people know it. They say usufomile. Basebenzisa leli gama ke laphana eZulwini bathi you look like you are now well prepared. Usufomile. This word, I don't know how it comes up, but then it lowers the girl's self-esteem. Leli gama ke lisetshenziswayo angilazi ukuthi liqhamukaphi kodwa empeleni lithatha ukuzethemba kule ntombazanyana. Because now I am trying to be comfortable with myself and feel good about myself. Ngoba mina ngizama ukunethezeka nje kimi futhi ngifisa ukuzizwa kahle. But this trying to be good about myself and look nice is a bad thing to my parents and the rest of the family. It looks like I'm up to something. Lokufuna ukuzizwa kahle ngibukeke kahle kimi ukuze nginethezeke ngijabule kuba kubi kubazali bami babona ngathi ikhona into engiyihlosile ngifuna ukuyenza. Now to the part where Tata said come to a point where they are told that they should intervene in having girlfriends. Mangithinta nje leli phuze like labalwa uThato lapha ukuthi sekufanele khona ke abantu besifazane babe noma besilisa babe nama girlfriends. You find out that adolescence doesn't hit the same way. I'm sorry, I didn't catch that. Can you please repeat that part? I was saying you'll find that adolescence doesn't hit in the same way to all girls. Ithi ke i-adolescent lena ayifiki ngendlela efanayo kubo wonke amantombazanyana. You'll find a girl which reaches adolescence. Uthola ke intombazanyana ifika kule stage se-adolescent. Gets her puberty. Ubese ke ayathomba amele izinto ezithile. But still acts like a little girl which plays around and becomes dirty and everything. Uthola ukuthi nje usayigijimela laphana weqa intambo ugijima odakeni akanankinga nje. Now, because the boy is told that he has reached a point where he is supposed to get a girlfriend. Kodwa ngenxa yokuthi lo mfanyana yena usutshela ukuthi hayi usufike la khona kuleli zinga sekumele khona uthole manje ongahlekisana naye. They'll go to the girl and approach the dirty little girl and say, I like you and I want you to be my girlfriend.
lo mfanyana uzoya kuyo le ntombazane esajampa ingqabethu laphana edlala odakeni ayitshela ukuthi hey, uyazi ngithe mangubuka ngakuthanda ngifisa ukuthi ube umlingani wami. Now that alone will shift almost everything that is happening to the girl at the moment and how she carries out herself. Lokho nje kodwa kuyovele kuphambanisa ingqondo yale ntombazanyana ishintshe nanendlela ey'phatha ngayo. Till now, when she's told to go to buy bread at the tuck shop, Uma-ke le ntombazanyana itshela ukuthi ayihambe iyothenga isinkwa lapha esitolo, she might still have her hair untidy and not wearing maybe a proper clothing. uzothola ukuthi uyigqokele nje ngendlela ejwayelekile enganankinga futhi. She will now change and fix herself properly. Kodwa ngaphambi ukuthi aphuthume esitolo uzoqala-ke manje ayilungise ukuze abukeke kahle. And now she'll wash her face, brush her teeth, fix her hair to look good before she gets through the door. Kuzomele-ke awashe ubuso, alungise ikhanda-ke manje, alungise amazinyo ngaphambi kokuba aphume nje emnyango. And then now you come to think, what was the cause and effect of all of that? Bese ucabanga ukuthi empeleni kube yini imbangela yalokho nemiphumela yakhona futhi. As we all know and might have clues, it might be the boy. Siyazi-ke noma singaqagela nje ukuthi kungayini kodwa siyazi ukuthi kungaba yilo mfanyana. Or it's just a certain way she felt at the time she got approached. Noma kungaba indlela azizwe ngayo ukuthi lo mfanyana eza kuye ezokhuluma naye. But the thing is, at home, the parents see the change. Kodwa-ke inkinga ukuthi lapha ekhaya bayalibona lonke lo shintsho kule ntombazanyana. And they do not approach it in a manner of knowing that you as a parent came through this, so probably my child is going through the same thing. Abalithathi lo daba ngendlela yokuthi nabo bake baluhamba lolu hambo okungenzeka ukuthi untombazanyana wethu lo naye usungene kulo hambo lolu. That's where I'll stop for now. Thank you. Ngizoma lapho kwamanje. Siyabonga. It's good to hear from a young person the perspective. Siyakuthokozela kuhle ukuzwa kumuntu osemncane ukuthi It ucabanga. gives really the perspective we are supposed to have, not our own perspective. Kunikeza indlela vele kumele sibone ngayo, hayi le yethu. Teenage girls are under a lot of pressure. Laba-ke amantombazanyana lawa aphansi kwengcindezi enkulu. Pressure to look good. Ingcindezi yokubukeka kahle. Pressure to get into relationships. Ingcindezi yokuthi fanele bangene ebudlelwaneni. Pressure from parents to be exemplified behavior. Nengcindezi abayithola kubazali okumele babe isibonelo ngendlela abaphila ngayo. At the same time, the body is changing. They are getting into menstruation. Ngaso leso sikhathi nomzimba uyashintsha kwenzeka izinto eziningi baphinde babe sesikhathini khona lapho. The fluctuating hormones are causing physical and emotional changes. Nama hormones nawo enzokwawa yehla yakhuphuka enza ushintsho nje emzimbeni. At the same time, social media is waiting to swallow them up. Ngaso leso sikhathi inkundla zokuxhumana zilindele nje ithuba ukuthi zibalandelele. Tammy, is it me or you?
I think I've lost you for a moment. I last heard you when you said the social Yeah, we are media. losing each other all the time. The last time I heard you is when you said the social Yes, media. so adolescent girls. So Yebo-ke. adolescent girls are really the age group that is most traumatized. Amantombazanyana lawa kule stage se adolescence iwona kakhulu kilona qeqeba leli eliphazamiseka kakhulu emqondweni liba traumatized. And they are the most understood even by their own parents. Ngathi yibo abangaqondakali kakhulu nangabazali babo. And it is so unfortunate. Kuyadabukisa ke kakhulu lokho. The hormones are changing. The brain is developing. They are suffering a lot of stress. They are not sleeping well. Ama-hormones lawa ayashintshashintsha, umqondo usakhula, bangaphansi kwe-stress kakhulu. Kuningi okwenzeka kubo. There is social media and digital overload. Nalapha ey'nkundleni zokuxhumana balandelwa kakhulu ngokungenasidingo. Hello. There's also neurodiversity. They might be autistic or have ADHD. Okungenzeka nemizwa yabo inenkinga yaphazamisana nomqondo, bangaba ne ADHD noma isifo lesi sokuphazamiseka ngokomqondo. So these are just some ideas on self-care for adolescents. Lezi izinto ke abangayilekelela beyisize ngazo lamantombazana asakhula akwi-adolescent. Hello, Elder. To engage. Hello. Yeah, just on, sorry to interrupt, but on the pressure that these girls are facing is I'm working in a high school situation. Kancane nje kula mayelana nengcindezi lababhekane nayo lapha kule stage sa-adolescent. Ngisebenza esikoleni ke high school lapha. Yeah, I want to add, trying to help us parents to try and understand them. I'm sorry, Futhi, can you please repeat that? We seem to be losing you. Futhi? I don't know. Yeah, I want ourselves as parents in understanding them. Hello? Yebo, Futhi, can you please Can you hear me? Yes, I can hear you now, yes. So I wanted to add that at high school, there's a lot of pressure, even from, from the schoolmates. Bengifisa nje ukunezezela ukuthi lapha high school ke kunencindezi enkulu nakubangani babo labo bafunda nabo. Such that we had a very tragic event in the past few years. Ngendlela yokuthi sike saba nesigameko esingesihle kakhulu eminyakeni nje endlulile. My colleague had her own daughter attending school in the same school as we are working. Engisebenza naye benomntwana ofunda khona lapha esikoleni lapha naye khona esebenza khona. So while this girl was doing third year at university,
Uma ke lo mntwana esenza unyaka wesithathu lapha yana emabangeni aphakeme ezemfundo e-university. She committed suicide. Wayibulala. And when we digging, it started during high school years. Lapho ke siphenya sithole ukuthi kwaqala le e-high school. She had pressure of her mom teaching in the same school. Wayenengcindezi efunda esikoleni la kufundisa khona umama wakhe. Kids teasing her about how her mom is wearing. Abantwana babelokhu ke bemgcona ngokuthi umama wakhe ugqoke kanjani. How she is handling herself as a daughter of a teacher. Nokuthi le ntombazanyana iphatha kanjani njengendodakazi yothisha ufundisa khona la esikoleni. It went on to the university level where even the same group was following her on social media. Kuye kwafinyelela nasemabangeni aphakeme e-university la khona leli qeqebe belinaye lapha esikoleni selinaye futhi limlandelela lapha na izinkundleni zokuxhumana manje. Yeah, until the girl just felt she cannot take it anymore. Kuze kwafika la khona lo ntombazanyana ethi cha sekwanela ngisakhona ukukuthwala manje. So that's how crucial this adolescent is. Sibaluleke kangako ke le stage se-adolescent. Thanks. Ngiyabonga. Thank you. Siyabonga. We can see how dramatic it can get. Lesi sigaba singabe sesibe uchungechunge olunjani. The advice for adolescents is to find someone you can trust that you can talk to. Isiyalelo kumantombazanyana noma abafanyana ukuthola umuntu ongakhuluma naye okwazi ukukhuluma naye. In fact, choose someone. It doesn't even have to be. It is not even your parent. Parents are no longer qualifying. Empeleni zikhethele wena umuntu onethezeke kahle ukuthi ungakhuluma naye. Asikho isidingo sokuthi kuze kube umzali wakho ngoba nabo abazali abakulungele lokho. In most instances, the parent is the first person not to understand the adolescent. Ey'khathini ey'ningi nje umzali uyena oqala ongakhona ukuqonda le stage se-adolescence. Stress is one of the biggest problems teenage girls are facing. I-stress ke noma ixhwala iyona nkinga enkulu amantombazanyana asakhula abhekane nayo. But they will be blamed for their behavior. Kodwa bayithola besolakala ke ngendlela abayiphatha ngakhona. Instead of being understood and supported. Esikhundleni sokuba beqondakale isimo sabo bese bayalekelelwa. This slide is just to show how to cope with stress. Lokukhanya sikutholile ke kusifundisa nokuthi sibhekane kanjani nexhwala noma ne-stress. Because of time, I have to rush on. Ngenxa yesikhathi sophuthuma. So there is something called HPV vaccine. Kunento ebizwa ngokuthi ke i-HPV vaccine. Umgomo. I would have loved to know if people are aware of this, but because of time, I just will go through it. Bengathanda nje ukwazi ukuthi abantu bayayiqondani lo mgomo okuthiwa i-HPV. Kodwa ke ngenxa yesikhathi ngizovele ngiqhubeke. HPV is a virus
that is linked to cervical cancer. HPV ke igciwane eliyamaniswa ne cancer iyalapha yana ngaphansi kubantu besifazane. So there is a vaccine that's been developed for girls to protect them against this cancer later in life. Kunomgomo ke oye wahlonzwa njengongasiza abesifazane ukuze bayivikele ukuthi bangaphathwa ile cancer lapha ngezansi. So parents, make sure your daughters are getting this vaccine and make sure that they're aware of it. Ngaqwashisa nje abazali ukuthi baqinisekise ukuthi amadodakazi abo ayakhona ukuthi athole le vaccine noma lo mgomo ukuze basizakale. But a child's consent is very, very important. We must never do things to our children without their consent. Kodwa ukuvuma kwabo amantombazanyana kubaluleke kakhulu. Akukho ekumele sikwenze ngaphandle kokuthi bona bakuvumele lokho. Consent can be given and it can be withdrawn at any time. There is no problem with that. Ukuvuma noma ukuvumela kunganikezelwa, kungavunywa noma kuphinde kwenqwatshwe kushintshwe kuthiwe cha angisafisi ukuthi ngiqhubeke nalokho, and lokho kulungile. Cervical cancer is a horrible disease. Lo mdlavuza lo walapha ngezansi kubantu besifazane isifo lesi esibi kakhulu. But it is very preventable. Kodwa ke siyakhona ukuthi sigwemeke. One of the risk factors for cervical cancer is multiple sexual partners. Enye ke imbangela yalomdlavuza walapha ngaphansi ukuba nama partners amaningi. You can see how teenagers are already under pressure. Siyabona ukuthi vele amantombazanyana lawa phansi kwengcindezi. So the vaccine has been developed just to help with that situation. Lo mgomo ke uye wasungulwa wakhandwa ukuze basizakale kulesi simo ababhekana naso. Adolescents, you need to stay safe from STIs. Amantombazanyana lawa sakhula ke kwamele azivikele aphephe kulezi zifo ezithathelanayo zangaphansi. The best way to protect oneself is to abstain from sexual activity. Okuyiyona yona ndlela abangakhona ukuthi bazivikele ngayo eqavile eyokuthi nje uvela ungalwenzi ucansi ungakafika isikhathi. And be educated. Know about your body and how it works. Bese uyafundiseka futhi ngomzimba wakho nokuthi usebenza kanjani. You know the things that keep teenagers away from sex. Kunezinto ke ezimbalwa ezigcina abasebancane ukuthi bangayibandakanye ocansini. It's interesting. It's mental and emotional well-being. If your daughter is not mentally and emotionally stable, those are the ones that tend to go out seeking for attention. Kuyathathekisa ukuthi ukuphila kahle emqondweni nasekuzazini nje ikona okubagcina bengekho kuyo yonke lento. Kodwa mayephazamisekile emqondweni nje nakuye ngaphakathi yibona bahamba yonke le ndawo befuna ukunakwa noma i-attention. And then when they come home pregnant, we punish them.
mase bebuya ekhaya ke sebezithwele bese sibajezisa. But in fact, the problem is that we did not create a good environment for them to be mentally and emotionally well. Kodwa empeleni iqiniso ukuthi asizange sisenze isimo ukuthi bakhona ukuthi baphile kahle emqondweni futhi bazazi nangaphakathi. The other thing that prevents premature sexual activity in adolescent girls is financial wellness. Enye into evimba abantu abasebancane ukuthi bayibandakanye ocansini ukuthi babe kahle ngaseyimalini ngakwezezimali. We have these children without planning. We have them when we don't have money. They are subjected to poverty. This pushes them to get boyfriends who can support them financially. Unalesimo sokuthi ke bagcine bethola ingane noma bekhulelwa bengazange bakuplana konke lokhu, bayahleka vela banamali bese bagcina ke beyoyiphosa nje ekuthenini bathole ama-boyfriend. And what do the boyfriends have to offer? They just want one thing. We know what it is. Yini ke lama-boyfriend abazobanikeza yona ngoba ayikho enye iyodwa nje leyo nto futhi siyayazi nathi. So adults, you need to stop having babies until you are financially stable. Ngithe kwabadala kusho ukuthi kwamele sime ukuthola abantwana kuze kube ukuthi sesime kahle ngakwezezimali. So that we don't bring children into poverty and they are having to suffer. We need money to do things. Ukuze singaletha abantwana ebuphofwini ngoba siyayidinga imali ukuze sikhona ukwenza izinto. People mostly think protection from STIs is all about condomizing and abstaining from sex. But it has to do with mental wellness, financial wellness, physical wellness, spiritual wellness, digital wellness, and all these wellnesses that you see here on the screen. Abaningi ke bacabanga ukuthi ukuvikeleka kulezifo ezithathelana ngokucansi kusho nje ukufaka icondom. Kodwa empeleni kuningi kunalokho ngoba kuze kufikele ekuthenini ngakwezokahle ngakwezimali ukahle ze technology kuzo zonke lezi zinto okumele ube kahle kuzo ngaphambi kokuba uzibandakanye ocansini. And of course, physical wellness is through a balanced, healthy diet. Teenagers need to eat a balanced diet. If a parent, you cannot afford to buy your child tofu every other day, that was not a right decision to have that child. Vele ke ukuzivikela noma ukuphila kahle emzimbeni kufaka ukudla kahle, i-diet kahle ngoba uma ungakwazi ukuthi uthengele umntana wakho ithofu ngaso sonke isikhathi kusho ukuthi uthole umntwana ungakami kahle ngakokwezimali. And we all know vegan diets are very expensive, so I don't know what we are feeding our children in this economy, but we didn't plan properly. Siyaqonda sonke ke ukuthi ukudla lokho kungenanyama sidalo, vegan diet iyadura kakhulu, usho ukuthi masingakhona ukuthi sikuthole kusho ukuthi asiplananga kahle. Menstruation is another issue that's happening to adolescent girls. Ukuya esikhathini enye into eyenzeka kumantombazanyana asakhula. Most of the girls that
I've met are anemic because of the periods. Amantombazanyana amaningi esengihlangane nawo wathola ukuthi ashodelwa i-iron emzimbeni ngenxa yokuya esikhathini. They'll be suffering from dizziness, lightheadedness, headaches, fatigue, weakness. And people don't understand them. They think they're acting up stuff. Uzothola ukuthi-ke banokukhathala, banobuthakathaka, baba nesiyezi, bezwe nje ikhanda lilula, benazo zonke lezi zinto bese abantu bacabanga ukuthi hhayi lezi zinto nje bayazenzisa. They are not eating a balanced diet to replace the iron every month, and they end up physically unwell. Abadli kahle ukuthi babuyisele le iron emzimbeni, ubathola nje ukuthi abantu abangaphilile. Ignore the meat. It has nothing to do with us. Hayi asingayinaki inyama, ayisifaki thina. But we find iron in a lot of the legumes, so we don't have a problem there. I-iron ke lena siyithatha kwizinto ey'ningi ey'fuze ubhontshisi laphayana, so iyona esingayidla ke lapha. How many parents actually take the time to check the hemoglobin of their teenage daughters? Mangake ngibuze nje ukuthi bangakhi abazali abayithatha nje isikhathi be-check-a laphana i-hemoglobin kubantwana babo. Does your adolescent daughter need iron supplements? Do you know? Ingabe indodakazi yakho iyawadinga ama-supplements ukuze bathole i-iron? Uyakwazi yini lokho? Usuke wakubheka? So sometimes these are the gaps when we are planning to have families and children. This is how far one needs to think before they make a decision. Izona-ke izinto esingayinaki lezi ngaphambi kokuba senza abantwana. Kuhamba nje ibanga elide, kwamele sicabange ngokujulile sibheke zonke lezi zinto ngaphambi kokuba sibe nabantwana. Can I afford a healthy diet? Can I afford supplements when the time comes? Ngiyakhona ukuthi ngithole ukudla okusimeme okubhalansi okuzonginika impilo. Ngiyakhona nokuthola ama-supplements uma isikhathi sifika. Many young girls today are having irregular periods because of poorly balanced diets. Amadodakazi noma amantombazanyana asakhula amaningi ayithola eya esikhathini ngendlela eshintshashintshayo kungafanele ngenxa yokuthi abadli kahle. Can we afford the doctor's consultations? Siyakhona ukuthi sibe namandla ukuthi singakhona ukuyobona odokotela njalo. Are we really equipped to have girl children? Engabe sinawo yini amandla ngempela ukuthi sithole abantwana bamantombazane? Teenagers are at a high risk for HIV, TB, and gender-based violence. Amantombazanyana lasakhula-ke asengozini enkulu ukuthi angathola lezi zifo ezifana ne-HIV, TB, kanye nokuhlukunyezwa noma nodlame lwabantu besifazane. As a ministry, we do have a victim empowerment program. Njenge-movement noma i-ministry-ke sinalo uhlelo lokubhekana noma lokusiza abantu asebehlukumezekile. Where we remove the victim from the environment, the abusive environment.
la sisusa khona lohlukumezekile kule ndawo la ehlukumezeke khona. Where possible, to take them to a safe place. Uma kwenzeka simthathe simbeke endaweni ephephile. Then we provide financial support because everything needs money. Bese simsiza ngako kwezimali ngoba yonke into idinga inkece. And provide psychological and social support. Bese simsiza ngento eziphathelene nokumqondo kanye nenhlalakahle nje. I want to encourage all of you to remind you the importance of returning your tithes and your offerings. Kokubuyisa okweshumi neminikelo. It is to support the victim empowerment program that we are running as a ministry. Lokho ke kuyosiza ekulekeleleni laba babeyizisulu zodlame noma abahlukumezekile. Kuyosiza kulolo hlelo. So I had planned to go through the different age groups. Le ukuthi so bheka ke ama groups ahlukahlukene ngokweminyaka yawo. And look at the challenges that each group is facing. Bese sibuka inselelo nezingqinamba naleyo group ebhekana nayo. I was not expecting that just the adolescent group is going to take up the whole study session. Bhekanga ukuthi i-adolescent group yiyo ezothatha isikhathi esiningi uma sibheka lezifundo. So because the time is up, we are only having 15 minutes left. Ngenxa yokuthi asenaso ke isikhathi kusele nje imizuzu ewu-15. We can't actually progress through the other three groups because they are equally extensive. Asikwazi ke ukuthi siqhubeke sindlulele kulamaqeqeba amanye amathathu ngoba nawo azothatha isikhathi eside. But I am glad that we have covered the most vulnerable age group. Kodwa ke ngiyathokoza ukuthi sikhonile ukuthi sibheke leli qembu okuyilona elivuleleke ukuba izisulu zodlame noma lezi zinto esizibhekile. But the next age group, which is the reproductive age group, leli qeqebe elilandelayo ke laba ngathi laba abazalayo, I think it's the most compromised. ngicabanga ukuthi yibo kakhulu abangabuthola ubulungiswa. It's really important to look into this age group because this is where womanhood really suffers. Kubaluleke kakhulu ukuba kubukwe ke leli qeqeba ngoba ilapho khona abesifazane behlukumezeka khona la. Not by choice, but because that's how society determines it should happen. Kungekona futhi kuyikhethela kodwa ngenxa yokuthi umphakathi uhlonze ukuthi iyona into ekumele yenzeke. But what I will do is I will share this study notes so that everyone can go through it in their own good time. Kodwa into engizoyenza ukuthi ngizoyiposta ke le sifundo ukuze naloyo ngesikhathi sakhe akhona ukuyifundela. And if you have any questions, you're welcome to just inbox me. Uma kutholakala ukuthi uba nemibuzo ethile ke wamukelekile ukuthi ungithumelele yona. But I'm gonna get through to the end and just show you the last slide.
ngizoya nje ekugcineni kwesifundo sami ukunibonisa leya ngxenye yokugcina. Is that if we are going to make a lasting impact on the lives that are trapped because of patriarchy, Uma sizoba nosizo olunamandla kubantu laba abahlukumezwe i-system le-patriarchy, our biggest challenge is the victims of abuse who are mostly women. inselelo enkulu esibhekane nayo yilabo abahlukumezekile, ikakhulukazi abaningi babo abesifazane. Many of you might still be in this situation and you're trapped. Abaningi bethu kungenzeka ukuthi bayithola bekulesi simo, babambekile. Trapped in a cycle of financial, emotional, and psychological poverty. Babambeke esimeni sokungabi nazi imali nasemqondweni bahlukumezekile futhi nakuthi nje bakhungathwe ubuphofu. Our work as God's people here at the end of the world, in terms of we are building the new kingdom, Umsebenzi wethu njengabantu bakaNkulunkulu la ekupheleni komhlaba ukuthi sakha umbuso kaNkulunkulu. all of you, especially men, women, everyone, our work is to break the cycle of this poverty. Sonke abesifazana abesilisa nabanye umsebenzi wethu ukuthi sinqamule lolu khondolo olubi lobuphofu noma lokuhlupheka. To empower, to protect, and to restore broken women's lives. Ukupha amandla nokuvikela nokubuyisela impilo zabantu noma zabesifazane. To provide shelter, to provide counseling, training, and even legal aid. However, whatever skills you have, bring them on board so that we can break the cycle of abuse. Ukunikeza indawo yokuhlala, ukunikeza ukwalulekwa ngokomqondo, ama-first aid, nanoma ngabe liphi khona elikhona ukusiza nje ukuze sinqamule lolu khondolo olubi lokuhlupheka. Twamukelekile. If you don't have specialized skills, you can support this work through sustainable support. Uma ungenalo ikhono elithile, kodwa ungaqhubeka ukwazi nakhona ukuthi ulekelele lo msebenzi mhlambe ngephakethe lakho. Not forgetting to give your tithes and your offerings. Singakhohlwa noma singashi ngaphandle ukuthi sibuyisa okweshumi neminikelo. Through empowerment skills, advocacy, and counseling. Nangendlela yokulekelela nje ngokuthi sibapha amandla nokulekelelwa ngokomqondo nangokucampaigna. Zonke le indlela ziyasiza nazo. So we have to be the generation that breaks the cycle and make support faithful, support the work with our resources. Silesizukulwana kumele silinqamule lolu khondolo bese sisiza ke ngeinsiza esinazo. And hey, my technology is so slow today. Yeah. Do we have any questions on teenagers and the work that lies ahead of us in giving them the support?
Any last comments? Any one that wants to share something? You're welcome to speak out. Ngabe sinayo imibuzo noma esifisa ukukunezezela mayelana nokusiza nje nokulekelela noma abesifazane noma abangamantombazanyana noma nje yini ofuna ukwabelana nayo nathi. Hello? Yes, go ahead. So my comment, I hope it's not going to be taken as men versus women. Unginezezela kwami noma engifisa ukusho, I didn't get your last part. I hope it's not going to be taken as men versus women. Ngiyathemba ukuzokusho kuthathwe njengokuthi abesilisa bamelelane nabesifazane noma beqhathaniswa nabesifazane. You said teenagers. The work that needs to be done on teenagers. Uthe umsebenzi okwenziwa kuma-teenager noma kuyintsha esakhula. I think the same emphasis that you will be putting on girls should be put as well on boys. Ngicabanga ukuthi ukugcizelela kakhulu kulaba kumantombazanyana kwamele kugcizelelwe kakhulu nakulaba besilisa abafana. Because the subject of patriarchy, we all know that it does not affect. Ngoba siyazi ukuthi ke isise sobuholi bamadoda asithinti kuphela abantu besifazane. In the following sense that it affects them in a different way. Boys and men get to be affected in a different way. Kodwa bonke bathinteka ngendlela ehlukahlukene ngokuthi naba besilisa noma abafana bathinteka kodwa ngendlela ehlukile. So if girls are going to be victims, uma ke laba amantombazana azoba izisulu, the boys will be the victimizers. Laba abafana yibona bazobe benza lobubi. How do we then prevent them from being the victimizers so that we can prevent victims to occur? Singabavimba kanjani ke abafana noma besilisa ukuthi babe yibo abazohlukumeza uma singeze ukuba nabo ukubaluleka ukuze bagcine bengahlukumezanga laba abahlukunyezwa. So I think what we are confronted with, it's the effect or the effect of what patriarchy has done. Ngicabanga ukuthi ingqinamba esibhekane nayo noma esihlangabezana nayo imphumela yobunhloko noma yobuholi bamadoda ebenzile. No matter what it has taught us where we are coming from, but it all has affected us to be able to build a kingdom that shall last forever. Noma ngabe isihlukumeze lolu hlelo ngabe luhlukumeze kanjani futhi isikhathi esingakanani noma ngabe siphuma kuphi nalo, kodwa nje lusithikamezile ekuthenini sakhe umbuso oyokuma phakade. So we need to, if we were to work on this, we need to look at all aspects. It's not only male and female that are suffering from this thing.
sidinga ukuthi sibuke zonke inhlangothi mayelana nale ndlovu enkulu esendlini. Akukona kuphela ukuthi abantu besilisa nabesifazane abahlukumezekayo ngalolu hlelo, kodwa yibo bonke abantu baningi. Even LGBT community, they are also suffering from the very same thing in their own way. Nalo umphakathi ekuthiwa i-LGBTQ nayo ithola izisulu, iyahlukumezeka ngale system ngokwayo. So how can we build a better community from coming from this and being empowered in our respective or in our where we are actually coming from? Kuba ukuthi ke singenza kanjani ukuthi siphuma la siphuma khona kule system embi bese sizongena ohlelweni oluzosinika amandla ekuthenini sibhekane nakho la siphuma khona bese sisombulula lolu hlelo sibe nohlelo olusha oluhle. Because we are all victims in some shape or form where we are coming. Ngoba empeleni la sisuka khona sonke sizisulu noma singabantu abahlukumezekile andlela thize ehlukahlukene. Thank you. Mangizibongela. I get you, Tato, and you're right. Ngiyakuthola Tato, engiqinisile. It's not like I'm not focusing on boys. Akusikona ukuthi angibabhekanga abafana. But there is a reason why tomorrow is Women's Day. Kodwa kunesizathu sokuthi kungani kuyi usuku labantu besifazane kusasa. The reason is because in the International Liberal Order, Izathu ukuthi kulolu hlelo le-Liberal International Order, their agenda was to bring about greater equality. uhlelo kwawukuthi kwenziwe ukulingana ngendlela efanele. If you're going to reverse inequality, Uma uzobuyekeza wenze ubulungiswa ngendlela efanele, you have to clearly demarcate this current situation. uma uzokwenza ukuthi abantu balingane ngendlela efanele kwamele ubahlukanise ngokwemkhakha yabo. And in the current situation, women are far more compromised than men. Kulesikhathi esikuso ke njengamanje uthola abesifazane kuyibo abahlukumezeke kakhulu okudlula abesilisa. Yes, their men are not properly trained. Patriarchy has not correctly trained them. Yebo, lolu hlelo lwepatriarchy alizange libalungisele noma libaqeqeshe kahle abantu besilisa. They have been taught the wrong thing. Bafundise izinto ezingeyizo That favors them. lokho kubabeka endaweni engaphezulu noma ekahle. But it's women at the bottom who are really suffering. Kodwa For now. abantu besifazane abayithola behlukumezeka kakhulu belapha phansi esikhathini lesi samanje. So the Women's Day was created to create awareness globally that we need to uplift women. Ngakho ke lolu suku labantu besifazane lwasungulelwa ukuthi sivuke emaqandeni siyibone lento ukuthi
kwamele balekelelwe abesifazane nabo bakhushulwe. So because girls are more likely to be sexually abused than boys. Ngenxa yokuthi-ke amantombazanyana iwona ayithola engahlukumezeka kalula ukudlula abafana. Because women die because of having babies. Which men die because of having babies? Men don't die because of having babies. It's women who die having babies. Ngenxa yokuthi abesifazane baze bafinyelele khona lapha befa khona efa nje ngokuthi uyazala. Awukazi umtholeko wesilisa otholakala efa ngenxa yokuthi uyazala. And those deaths are connected to sex. Lokho kufa-ke kweyamaniswa nocansi kanye. That is why the world tomorrow is going to be raising awareness on these issues that affect women more than men. Ingakho-ke kusasa umhlaba uzobe uxwayisa ngazo zonke lezi zinto ezithinta abantu besifazane kakhulu ukudlula laba besilisa. That's why I also decided today to go back to women's health and just remind us of the impact of patriarchy on women's health. Ingakho namhlanje-ke ngike ngahlosa ukuthi sibuyele emuva siyobheka impilo yabantu besifazane ikakhulukazi lena ebangelwe ubuholi. So for today, ngakho-ke namhlanje the focus is on women. Ngakho-ke sibheke nje okwabesifazane. But men will also require attention, I agree, but not today. Kodwa nawo amadoda uzofanele ukuthi anakwe ngolunye usuku kodwa hayi namhlanje. So it's not like we are trying to create matriarchy, but we are focusing on where the problem is most hurtful. Akusikona ukuthi sizama ukwakha ubuholi babesifazane, kodwa sibheke inkinga la ijule khona kakhulu. In fact, I'm expecting men to have paid more attention in this study than even women. Empeleni bengilindele nje ukuthi abantu besilisa kube yibo abazolalelisisa kakhulu ngokujulile okudlula abesifazane. I wanted men to be more active in contributing, but only one man was prepared to make comments. The rest were still women. Bengilindele nje ukuthi abesilisa kube yibo abazokhuluma kakhulu ukudlula abesifazane, kodwa kutholakala kungoyedwa nje wesilisa okhulumayo bese laba abaningi abesifazane. So I'm still disappointed. Ngishaqekile empeleni kuze kube manje. Because I think men are still feeling like they're being attacked. Ngicabanga ukuthi abesilisa basacabanga ukuthi kuhlaselwa bona la. That's why they mostly keep quiet during these kinds of studies. Ingakho ke bavele bathule du kuyifundo ezifana nalezi. But the main target audience for this study, in my mind, it was for men and boys. Kodwa abantu bengibahlosile kakhulu ngalesifundo bekungabantu besilisa okufaka phakathi nabafanyana. Anyway, let's close in prayer. We've gone way over the time. Thank you, everyone. Sizovala ngathi isikhathi sesihambe kakhulu. Hello? Yes, I just wanted to thank you for the study.
by highlighting these very important issues that surround our community, especially when it comes to the girl child. Bengifisa nje ukuba ukuthi isandla sendlula ikhanda kubambe ngazo zombili ngalezi fundo eyithinta kakhulu intombazanyana esencane. I wanted to just check in regards to the iron supplement. I know in the past our parents were using this medicine, they call it Bidomac, for helping with iron. Is it still proper to use in our time? Phambilini ke bekujwayeleke ukuthi ke noma mayelana nama supplement phambilini abazali bethu bebesebenzisa lo muthi ekuthiwa iBidomac. Angazi ke noma kusafanele nokuthi isetshenziswe engasetshenziswane kulesikhathi samanje. Ubona kanjani lapho? And what other medications that are proper to use for supplement? Imiphi eminye imithi mhlawumbe engasetshenziswa oyibona ifanele mhlawumbe ukwandisa iiron emzimbeni? Thank you. Very good question. Angibonge kakhulu, umbuzo omuhle loyo. These are the kinds of questions I'm expecting from men to ask. Thank you very much, Obakeng. Iyona mbuzo engiyilindele kuba abantu besilisa beyibuze le. Siyabonga kakhulu Obakeng. So I wasn't familiar with this drug, but I've looked it up. Ngelijwayelanga kakhulu ke le drug leli kodwa ngeke ngalibheka. The active ingredient is ferrous sulfate. Enye yezakhiwo zayo ilo lesebaliwe yes yini ferrous sulfate. Ferrous sulfate, thank you. Yeah, in other words, iron. Ngamanye amazwi iron. Okay, iron is what's needed to build up hemoglobin, which is being lost during periods. I-iron iyona ke ekumele yakhiwe lapho kulahleka khona igazi eliningi ngalesikhathi owesifazane esesikhathini sakhe kudingeka ihemoglobin. Yeah, so I agree. We can still use Bidomac. It's just what is needed. Ngivumelana nawe singayisebenzisa iBidomac isafanelekile nayo. As long as it contains iron, ferrous sulfate, you know, iron is called ferrous. Uma isenayo nje iron ferrous sulfate singayisebenzisa. Yeah, you can go to the pharmacy, Dis-Chem, Clicks, and it doesn't even need a prescription. Ungayithola nje esitolo lapha kwi-counter ungathenga i-Clicks e-Dis-Chem kuma-pharmacy nje ayidingi nokuthi uze uye kudokotela ukuthi kube nguye okulayelayo. You know, if you're a father of a girl child or you're a husband of a young woman, you need to make sure that woman in your life has sufficient iron in their body as a baseline. Kalula nje uma ubaba umzali ononkosikazi onomuntu wesifazane empilweni yakho noma unentombazanyana noma unendodakazi udinga uqiniseka ukuthi laba bantu bane iron eyanele emzimbeni yabo. Or you're a brother, you have a sister, you're a guy and you have a sister. Have you ever checked like how is your sisters are doing iron wise? Noma mhlawumbe ngabe usisi ubhuti unomfowenu nje unodadewenu uyaye uncheck yini udadewenu noma ingane yentombazana ukuthi
ine iron eyanele yini emzimbeni uyayichecka lezi zinto. Or you're a boy child and you have a mother, do you even understand where your mother is, physically speaking? Noma ngabe nje umfanyana unomama, ngabe uyamqonda umama wakho ukuthi ukuphi ezingeni lempilo, empilweni nje emzimbeni wakhe ukuthi uphila kanjani, uyaqonda lokho. All you men, you definitely have a woman in your life, somehow, somewhere, and that you need to be taking care of by understanding how women's bodies work. Noma nje umuntu wesilisa unomuntu wesifazane duze kwakho, uyayibuka lezi zinto ukunakekela umuntu wesifazane ukuthi uyayithola zonke lezi zinto ayidingayo, uyakukhathalela yini lokho, uyakulandelela, uyakunaka. So men in this movement, you need to step up and be the champions of women's health. Abesilisa ke kule movement badingeka ukuthi beze etafuleni bezoba amaqhawe empilo yabantu besifazane behamba phambili. That's what advocacy is all about over here, advocacy. Ilokho ke ukumela abantu besifazane okungakho. My son is always asking me, Mom, when was your last checkup? Have you done your checkup? I mean, it even gets to me. I'm like, can you just leave me alone? But yeah, he cares about my health. He wants to know if I am okay. Eyami indodana ke inokulokhu ingibuze njalo ukuthi usuyile ukuyohlola. Ukuhlola kwakho kokugcina kwakunini. Kwesinye isikhathi ngize ngidineke ngimtshela ukuthi hey awungiyeke phansi wena. Hey impilo lengeyami. Kodwa nje uyakukhathalela konke lokhu. Kusho ukuthi uyanginaka. Anyway, I've made my point. Thank you, everyone, for Hello. being present and for your contributions. Hello. Hello? Yes, Elodie. Mine is just to raise my concern about being grateful about the messages we get from the movement. Okwami nje ukubashisa noma ukubonga ngemlayezo esiyitholayo la kwi-movement. It really, sometimes it's painful, but at the same time, it gives us an answer to so many questions that we've been keeping in our minds. Esikhathini esiningi uthola ukuthi umuthi obabayo lo, kodwa futhi owelaphayo ngoba kuphenduleka lemibuzo eminingi ehlale sinayo la engqondweni yethu. Yes, I'm very much thankful to God for the movement and its messages to our well-being and everything that is happening in our lives. Ngiyazibongela kakhulu kuNkulunkulu ngale milayezo esiyitholayo ethinta ngqo ukuphila kwethu nje endleleni esiphila ngayo nokuziphatha. Yes, and then another thing I just wanted to raise from the question that was asked about the iron supplements, because I'm also one of the anemic persons. Umunye umbuzo bengifisa nje ukulandelela lapha mayelana nama-supplements ngoba ngomunye nami oyaye ashode nge-iron emzimbeni wami. But by using the what's called this? What's this? What am I, this thing I use? Man. The one that it's instead of it goes it always in the same shelf as the charcoal. What is this thing? Not spirulina. Molasses. Yes. Oh, okay. Yes, molasses. Yeah, molasses. Yes, Right. it's also very good. I always use it for myself as a result. Whenever I'm going to donate, my iron is always on point. Ngijwayele ukusebenzisa ke i-molasses iyangisiza kakhulu lapha
kuyi-iron mangifisa nje ukuyonikela ngegazi uthola ukuthi vele ngisesimeni sokuthi cha bangalimunca ngempela igazi lami li-right. Thank you, thank you, Thabo. Siyabonga. Thank you, Ncebs. Siyabonga Alright. Nceba. Yeah, so we can help each other with information on these things if we discuss these topics more openly. Singasizana kulezi zinto ezikanjena masikhuluma ngale hloko. Kuningi esingabelana ngakho. Okay, let's close with prayer. Sizobe We sesivala thank you, ngomkhulu. Lord. Thank you, Lord, for your grace. We can really see that you're taking care of us in terms of information, getting us to be well informed. Help us to recognize the position that you're calling us to occupy as men, as women, as young people and older people, building up your kingdom, creating an environment that will allow everyone to thrive, that will provide correct information, train people appropriately, so that we will not misbehave, but that our drive is to make the life of the next person as comfortable as it can possibly be, as you intended it to be. We want to cooperate with you. We are willing. May you help us to have that mindset that is appropriate for us to have. And we pray that you continue to bless us for the rest of the Sabbath. We pray in Jesus' name. Amen. Amen.